ibhande kwekadalawana umlomo uhlaba inhlalo ephambanisa busu inkebenkebe inxeba likaCelembe sola uNkulunkulu sewugoyiseleni umhlangano komkhulu emizuzu isise emlonyeni wengcanga sabheja sababi sibhaha bani bengasasilokota singasakhotheki nangesihloko solimi maphekethululu uzovuka usukhomba ngomunye umuntu futhi usucakula nje khenxe ungasazikisi isixwembe embizeni zomusa zazididiyelwa zifakwe uthingo lwenkosazana gica eqonga indunduma ezikusitha umuntu imcengo ezinemshengele leli yahlandle lahlobisa umongameli ngejazi lamakhosi baqhashambula baze bawathwala amahlombe utata nombheki cishe sithi umusa utshekele nganxanye emampondweni sengakayivuli imilomo nonxamalala wakhathwa ngamafutha omusa zacicima izindebe abesintu ezinye ubayifinyanisa isishintsha imhlathi imbokode sebephathe kumshungu wamalanda ngamanangananga ayingubo emhlophe ngeyofutho elaqathulula isihlava nesangcokolo lashiya emanzini onhlangulano oyicwasayo emningini usima etwa njengokhozi sojiyile shubela abantu oklebo lumanqonda ngamagqikolo lucaphuna ubaba njengenasisindo lameneke emadwaleni ekwandeni emiqwesha bayamazipho lwamklebhula lwametha kwavela ezelanda isibilini othabekhulu uqwakela ubizela ametha ececeni lokhulu kuyozicacisa kwambuthuma dilika kulelo gatsha Zakewu sekuyibunga kunani ukuzehlela kunokwethulwa shevu uyaluka olimini utshobele ngesikhala seyindlebe uyoxhwalisa inhliziyo umxhoza umuntu abe isagila sephisa ukhanda lengane omdlavuza kamshini uyagaya gacela indoda egcwalekayo kuphuma ugwayi kathekwane impuqumpuqu bukwa yizwe lehlukane phakathi omhlathweni enhlanhla uyakubungaza kuvuma inhliziyo goba amadolo oneshobo luthi uyakucokofula usho uzona umlomo oweza uvoyizana utotisane bese liduma liphenduka isiyoliyoli hlanze nonele ngaphakathi akapaka amatephu achithekela ngaphandle kabasayivala imilomo ocilo yiphotho lelamela imamba bathi bahleze beyibona ezasenhlanzini egangele ngaphandle bayeqabuka bebabazindlovu lengaka ngokuzifunza ugobhogobho umfulo ophele kwasoshangane eyihoshana emngenela yagqoza ubuya nawo yaqhuba imchachazo ngamadolo umlomo womkhokheli uyenzile indaba wahulula ilumbu lahambiswa kwesona somfundisi uthini izwi limbe lambamba ngendlebe wayelapho singekho size sibambe ngomsila lendlondlo engayiqaqela inyakatho azoyidla amakhuwa namandawu silungilela samajoni salibanga uthuli lwezicu esingini samaqhawe kathi ngede abalele izinguyazana noSamora Machel ayizogawuliwa huqi bingelele ivalelise njengowesola isinqe eluleka amada amaxoxo kungenxanxa sawopha inyembezi emandeni ebona umesulo wenyembezi akhuzwa phezulu amaphaphu emasosheni ayihlanzisa ngesamagundwane indlwana siba umaqoselo ubantsotsotsoti kanjani ogqa inyanga bangabuthi iqothu nobenyoni kusakwaziwa yibo kungebakho ngokubasendulo bevukela ukuzochibiyela ufa lwembiza enkayike ngayizolo omxotsho azinuka amakhwapha ngonyawo lwakho olushelele phasi kwelendlovu echamazela unodongo thuntube izinto zizoqanduqandu ngetshela abaseFilipe onolubhuqayo encwele ngcwele ihuqe ngonukani nkathi osobane ngibanukayo bahlamba ngencokazi baqholana ngobande munyu munyu ngihluhlwana ngenhliziyo wamlomo omnandi asibholokoqe seziyolile unobalisa ngobucagogo besidleke esichitheka amaphupho esabelani esililo sentsotsotha junjutheka imhelo indlovukazi ushirinza wayithetha noduka thola inyoni lemaphupho abezayo mbamba kwamakhelwane laklanywa wehlaba waze waliqekebula icabazi lasemanyisa umnikazi womhlaba owudledledle inqola kanomanqenqa bambelela sicambalala amajika magaga kalunwabu usuyosalusikaza unochezuka mchitha ugodide nabaningi kuchitheka amagundane esakeni ngaleli yajika lasesigedleni elazalela ihlokohloko mhlazana inkanyamba ifuduka ishintsha iziziba isiwishiwishi sewuka nogumbintethe esigejane esifulathelwe yidlozi saqhinqa sayibeletha izifumbu zamaganyana ngogcoba isisu onondela mzimba wokutotosa obeke elangeni ligalele ziphuke lize lipholele kuye njengomnqola indaba lwezekela unina ngale kwentaba isivunguvungu sasentabazwe simbula phansi phezulu simesabani azatekela isiqokochule njengentshakaza umkitazi wesikhonyane kwamnandi ngenhlokomo phezu kwentaba nesifo sakatshathi satshakadule sayithwala ibuntu esijulini samambotho singake ukwenza kweminwe esigila mkhuba ekhuthuza umphimbo kanogola ntethe yabuya nonomthebo uswalobiza ngoje amanandi udonsa amehlo elunguzwe nayingcanga emtshebheni kuba igugusha nje igodleni oyigubela abakwabheka bezayo odumo oluhambe litshala ichuse nangobusuku amagqumunkana lwalimile nenkalo zawo umvuna konke ishaqa neyichuso okusensimini isivuno ncokoncoko ezimba ngediphu utshuka ngesini nangecoki bethi hlali udula izigidi neqhuzwana likazamlandela besho kuzokusa sebegumuze eswini solwandle unwabuthali bele odumo malube kuye wenza izulu nomhlaba ngenaludosi leyinobuthi iqhimzana lakomthetho ngabe sekungamabokonye inkosi emvubu yaseJudiya eliqhobozela isha isifuba loluhemane yalehlisa ngomphimbi luphelezela ngobaba wemkhonzo kwalumela kuze izethameli onontanda kuthumela